spiritual covering, our apostle, as she is out of the country. We send greetings to the apostle in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. We send greetings to the apostle. We send greetings in the wonderful name of Jesus. She's out of the country. Amen. I would like to greet Pastor Kakash in the wonderful name of Jesus. I greet all the pastors, all the leaders in our midst in the name of Jesus. I greet all the leaders, all the departments in the wonderful name of Jesus. I greet all the church in the name of Jesus. I greet Ulive in the wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. We may take our seats in the name of Jesus. Hallelujah. The Lord is good, and all the time. The Lord is good, and all the time. Let us look izwi likaNkulunkulu bazalwane, the book of Luke chapter number 19 verse number 32, and then we pray. Sizobuka nje izinto ezimbalwa kulo ebese siyathandaza. Amen. Luke 19 verse number 32, and then we pray. Ngiyacela mfundisi wami ngenkulu intobeko ngicela ungizame mfowethu. Luke 19:32. Luke chapter number 19 and in verse 32. Yes, sir. Fundeka kanje. Verse 32. Uthi ke Jesus, hallelujah. Ababethunyiwe bahamba bafumana njengokusho kwakhe kubo, noma bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Ngiphindela futhi mfundisi wami. Ababethunyiwe bahamba Yes. bafumana kunjengokusho kwakhe kubo. Kuthe I will write 32 mfundisi. The Amplified version it is, so those who were sent went away and found it as he has told them. So those who were sent went away and found it as he had told them. So those who were sent went away and found it as he had told them. Father, thank you for your word in the name of Jesus. Ngiyacela baba ukhulume kanye, khuluma ngalo namhlanje izwi lakho silalele nokulalela in Jesus mighty name. Amen. La sifunda khona bazalwane sithola izwi likaNkulunkulu. As I said nje ngifuna sithinte nje only few things nje, and then bese siyahamba siye emakhaya. iBhayibheli lithi uJesu uma ngabe esengena eJerusalema uthuma abafundi bakhe kwabayi12, ubanikeza iinstruction uthi hambani niye emzaneni. Elinye igama engifuna silibambe ile lithi emzaneni, not umuzi but emzaneni. And lokuqala igama elithi Jerusalem. Where he was in Jerusalem, he sent 2 of his 12 disciples. 2 of his 12 disciples. Ubathuma uthi hambani niye emzaneni. Uma senifika emzaneni, ngiyalithanda lezizulu lithi nifike ningene emzaneni. Uma seningenile nizofike nithole a donkey's colt, ithole lembongolo liboshiwe liqaqeni.
mase niliqaqile kuzoba khona abazokhuluma. Mase bekhulumile anothi inkosi iyalidinga. Into yokuqala ngifuna ukukhuluma ngayo, uJesu uthuma abafundi ababili kwabayishumi. And uJesu bazalwane, he was very specific ekukhetheni kwababili kwabayishumi. Ngoba wayengabathuma bonke bo-12 ukuyokwenza i-instruction abanikezile. But he was specific ukhetha ababili kwabayishumi. Ukhetha ababili kwabayishumi. Ngoba wayeba ngamanye amagama wabheka isisindo sabo noma wabheka icapacity yabo, wabona laba ababili befanele ukuthunywa. Wabona befanele ukuthunywa. So ngamanye amagama uJesu wabona ukuthi kwaba u12 kukhona abawu10 abangakabi ready ukuthunywa. So kwaba u12 wakhetha laba babili ababonayo ukuthi sebekulungele ukuthi sebengathunywa. Sebekulungele ukuthi sebengathunywa ngoba lo thunywayo kumele aveze impawu zokuthembeka kulo omthumayo. Kumele aveze impawu zokuthembeka kulo omthumayo. Ngamanye amagama lo othunywayo ngaso sonke isikhathi kumele ahlale ethembekile njalo, so that he can qualified to be sent. Hallelujah. And futhi lo thunywayo kumele kubhekwe ukuthi iobedience uyayazi yini, unayo yini iobedience kuye ukuze ezoqualifywa ukuthunywa. Ngoba akufuneki ukuthuma umuntu disobedient, ngoba kungenzeka enze into angathunywanga yona. Nikhona bazalwane? Yeah. And futhi lo othunywayo kumele abe nomoya wokufundiseka. Lo thunywayo kumele abe nomoya wokufundiseka. Uma usunalowo moya, a teachable spirit, ila khona sekubonakala khona ukuthi usukulungele ukuthi usungathunywa. Ngoba uma ungenawo umoya wokufundiseka angeke ukwazi ukuthunywa wenze into othunywe yona. Wenza into othunywe yona. Yeah. Lo thunywayo kumele futhi amkholwe ilo amthumayo. Kumele akholelwe kuye, akholelwe ilo amthumayo. Nikhona bazalwane? Ngoba uma engakholelwa kulo amthumayo uyothi uyamthuma kodwa kusho ukuthi noma eyiphethe imessage amthuma yona angakholelwa kwimessage amthuma yona, imessage amthuma yona angabuyi nento athunywe yona. Ngoba lo othunywayo akakholelwa umthumileyo. Nikhona bazalwane? Yeah. Ngoba into ebalekile kule ithi if there is an obedience in instruction, there are results. If there is an obedience in any instruction given kulo othumayo, there are results. The results are guaranteed. Nikhona bazalwane? Now, lithi ke izwi likaNkulunkulu ke uJesu was very specific kubantu ababili ayebathumileyo. Ngamanye amagama wababona ukuthi they are qualified ukuthi ngabathuma. Wababona ukuthi laba bobabili bayakholelwa kimi. Wababona ukuthi laba bobabili bayangilalela mangikhuluma. Wababona ukuthi laba bobabili banomoya wokufundiseka. Laba bobabili bayezwa uma ngikhuluma nabo. Ngamanye amagama sekuyisikhathi ukuthi ngingakwazi ukubathuma la engifuna ukubathuma khona.
ngoba laba abanye uyakhumbula ngelinye ilanga ngesikhathi uJesu esodlula eSamaria lithi izwi likaNkulunkulu wabathuma abafundi ukuba bayomthengela ukudla ukuze azodila nesituation yalo wesifazane ngenxa yokuthi icapacity yabo yayingekho ready ukubona lento eyayizokwenzeka between uJesu nalo wesifazane. So into elungile ukuthi abathume abaxoshe ukuthi bayothenga ukudla so that uJesu azokwazi ukwenza umsebenzi bengekho ngenxa yecapacity yabo. So laba bobabili icapacity yabo yayisigainekile. That is why they were able to be recognized by Jesus, and then Jesus sent them to ukuyolanda lokho kuboshiweyo. Lokho kuboshiweyo khona bazalwane. Yeah. We must enlarge our capacity. We must have a teachable spirit. We must be obedient in all times. We must have faith to the person who's sending us. Hallelujah. And we must be faithful always. Ngoba kuyingozi ukuthunywa komuntu ongalaleli. Kuyingozi ukuthuma umuntu ongafundiseki. Kuyingozi ukuthuma umuntu disrespectful. Kuyingozi. Nikhona bazalwane. Kuyingozi. Yazi kuyingozi ngani? La siya khona siya kuyithole lembongo leliboshiweyo. Uma ngabe sithuma umuntu disrespectful uzosuka hluleke indlela yokuziphatha lapha ekumele aye khona. Uma ngabe sithuma umuntu who lack obedience uzosuka ngawuthwala umlayezo wokuyokhulula ithole liboshiwe. Uma ngabe sithuma umuntu ongenayo a teachable spirit uzosuka hluleke ukusebenzisa the strategies ukuze akhulule ithole liboshiweyo. Yeah, he will fail. He will fail. Enye izinto kumele uyiqaphele uma uthunywa awuhambi ngokuthi abantu bathini, but uhamba ngokuthi okuthumileyo uthini. Yeah, that's one of the things that you need to be very much careful. Awuhambi ngokuthi people what they are saying, but uhamba ngokuthi lo okuthumile yena utheni. Nikhona kodwa bazalwane. Now lithi ke izwi likaNkulunkulu ngesikhathi uJesu ephuma entabeni yemnqumo lithi iBhayibheli uyisixuku seza kuye sambunganyela wafundisa. And then lithi izwi likaNkulunkulu kwaqhamuka abaFarisi baqhamuka nowesifazane obanje oqotshene ephinga. Lithi iBhayibheli mabeza kuye bayelene, you know the story, bathi Jesu lo ubanje oqotshene ephinga ngesikhathi so Moses wayekhandwa ngamatshe azafe. Wena Jesu uthini? Wathi uJesu ongenasono phakathi kwenu akaqala amkhande ngamatshe. Lithi iBhayibheli akekho noyedwa wamkhanda ngamatshe, bonke baphuma bahamba. But nakho la ngikhona ngenxa yokuthi uJesu akahambi ngokuthi abantu bathini, kodwa uhamba ngokuthi omthumileyo uthini. Uthi nawe sifazana ngikulahli. Number one, uthi nawe sifazane angikulahli kodwa ngithi hamba ungabusona. Ezinye zezinto kumele uyiqaphele, ungahambi ngokuthi abantu bathini ngoba uzogcina usufana nababhali nabaFarisi. Ugcina usufana nababhali nabaFarisi. Kodwa kukhetha ukuhluka wedwa ulalele lo okuthumileyo. Nikhona kodwa bazalwane. Yeah, kukhetha ukuhluka wedwa ulalele okuthumileyo. Sometimes umyalezo vele walo okuthumileyo uye vele ungahambisani nabantu. Umyalezo nje, the most of the messages umuntu usuke ekuthumile ukuphikisana nokuthi abantu bathini, but kuba uwo umyalezo othola amandla ebantwini.
Hayi bafowethu kuba umlwalezo othola amandla ebantwini. Abantu bayaphikisana nomyalezo sokuwunikezile owunikeziwe ngaleso sikhathi. Kodwa yiwo umyalezo ogcine ulanda bona ekoneni kwabo. Uwo umyalezo ogcina ubaqaqa ezibopheni zawo. Uwo umyalezo sokuwunikeziwe lo phikisana nabo. Umyalezo ngenxa yokuthi ukuthathe phezulu sokuthathe kokuthumileyo. Ngikho bazalwane. Yeah. So that is why I'm saying Jesus was very specific ukuthi ubani omthumayo. And then bese lithi izwi likaNkulunkulu ke uma ngabe esebathumile, he knows that kukhona into kumele bayoyenza lapha ya emzaneni. Leli gama elithi emzaneni lisho the village, lisho indawo nje esephansi, isho nje indawo yamakhaya. Ibukeka ngazuthi indawo engazuthi idelelekile nje, indawo engenagama elikhulu ekubizwa ngalo. But ngenxa yokuthi kuyabantu abafundisekile, kuyabantu abanomoya kaNkulunkulu, noma kuyabantu abanomoya wokufundiseka, kuyabantu aba obedient to the voice, kuyabantu who listen attentively, kuyabantu abakholelwayo kwabamthumayo. Lithi izwi likaNkulunkulu uthi uJesu nizofika ningene noma kusemzaneni kodwa nizofika ningene, noma ngabukeka ngazuthi kudelelekile kodwa nizofika ningene. Amanye amagama animi ngaphandle aniyitsheli. Aniyitshela ngamanye amagama othunywayo akayitsheli. Ungena lapho osicuphathashe kuthiwa abangeni khona, kodwa ngenxa yokuthi yena uthunyiwe angene endaweni edelelekile, angene endaweni engela value, angene ngoba he listen the voice amthumileyo. Bafowethu asibe izithunywa. Asibe izithunywa ngoba isithunywa silalela lo osithumileyo. Noma ngathiwa indawo iphansi kangakanani kodwa kukhona ongithumile. Ngamanye amagama kukhona umyalezo engiwuphethe, kukhona umyalezo engiwuthwele. Umuthi umyalezo shona lapha phansi, shona phansi ngenxa yokuthi lo okuthumile uyazi nayifunayo ngomyalezo wakhe awunikeze wena, unikeze abantu. Unikeza abantu. Khona bazalwane. So leli gama lithi isemzaneni lalisho leyo ndawo leyo. But uthi uJesu nizofika ningene emzaneni. Nikhona bazalwane? Yeah, uthi nizofika ningene emzaneni. Uma ngabe seningenile into yokuqala enizoyibona, awubafowethu into yokuqala enizoyibona ayabafowethu aniyi angeke nifike nibone izinto ezingenasidingo. But you will see into yokuqala nizoyibona, nizobona ithole lemphongolo likhulekile. Bafowethu zikhona ezinye izinto ezazikhona, but they choose to listen lo othumile ukuthi noma singakhona ezinye izinto kodwa size kuyithole lemphongolo. Noma singakhona ezinye izinto sizinhle, attractive, kodwa ngenxa yokuthi kukhona osithumileyo, yebo siyahaleleka kodwa ngikwazi ukuya kuso ngoba kuthiwa mangena ngiyofike ngithole ithole lemphongolo liboshiwe. Ngithola ithole lemphongolo liboshiwe. Ukhona bazalwane? Ya ezinye sezinto ekumele siyiqaphele as cases bafowethu kulonyaka ukuthi we focus in our focus. Yeah, we focus in our focus. Silalela lokho kushiwo inkosi ebese senza lokho kushiwo inkosi. Lokho inkosi engakushongo asikwenzi. Lokho umuntu kaNkulunkulu osithumayo engakushongo asikwenzi. But we do what the Lord is saying and we do what our prophet is saying. Hallelujah. Yeah. Now lithi izwi likaNkulunkulu ke uma ngabe mase nifika lapho nizolifica ithole liboshiwe.
nayo into engicela niyenze liqaqeni mase niqeda ukuliqaqa nililethe kimi but first liqaqeni but after ukuliqaqa ulindeleni ukuthi kukhona abazonibuza ngoba every time after inkululeko kuba khona umsindo. Every time when there is freedom, there is noise. Jesu uyacacisa uthi liqaqeni. Emveni kokuliqaqa kukhona abazokhuluma abathi nilenzani. Abakade bengakhulumi lingakaqaqwa. Sebeyakhuluma seliqaqiwe ngamagama njalo makhona ukukhuleka kulindela umsindo ozoba khona njalo makhona ukukhululeka there is noise ezokwenzeka nikhona kodwa bazalwane ya ulindele umsindo mawufuna inkululeko lindela umsindo there will be noise that will happen. Hallelujah. Kuzoba khona umsindo. Kuzoba khona umsindo. Nikhona bazalwane? Uyaba instructor, uyabaqwashisa. Uyabaqwashisa. Ngamanye amagama uyabatshela ukuthi lana yakhona niyokhulula. Kodwa ninga expect ukuthi nizofika nikhulule kuphela bese niyabuya bese kuthuleka kanjalo. Bafowethu, I want to believe mfundisi wami ukuthi lapha yakushiwo nje ukuthi nilenzani inkosi yalidinga base kwakulithatha kwaphela kanjalo. But kwaba nokulwa, kwaba nomsindo, kwaba nokuxokozela, kwasho ukuthi bathunyiwe. Enye yezinto ekumele siqaphele noma umsindo ngakhona but we will not give up. Asizukiyeka ukuthunywa, asizukiyeka ukwenza ukusho kwalo sithumileyo. Umsindo uzoba khona noma umsindo awukho but we will not gonna stop. Msindo onomsindo we will not gonna stop. Siyakulithole, siyalikhulula ithole. Makumele silwe kodwa inkosi isithumile. Makumele silwe kodwa inkosi isithumile. Nikhona bazalwane? Yeah. Makumele silwe. Yeah. Bring it on. Devil, bring it on. Yeah, inkosi isithumile. Abafowethu ngalesingamemeza njalo ebusuku sithi inkosi isithumile. Inkosi isithumile kuzoxokozela yebo kodwa inkosi isithumile. Kuzonyakaza yebo kodwa inkosi isithumile. Kuzoshukuma yebo kodwa inkosi isithumile. Kuzozama yebo kodwa inkosi isithumile. Siphethe izwe lodwa sithi inkosi isithumile. Inkosi isithumile. Inkosi isithumile. Now lithi izwi likaNkulunkulu ke bathi sebelithatha ithole. iBhayibheli lithi uthi uJesu abaniniyo bazokhuluma. Abanjani? Abaniniyo bazokhuluma. Bayazi abajwayele ukuthi sibe ku deliverance lapha incwadi kaMatthew 12:43. iBhayibheli lithi umoya usuphumile kumuntu uyahamba uzulazule usho into yodwa uthi ngiyobuyela kuphi endlini yami. Usho emzimbeni wakho but uthi ngizobuyela kuphi endlini yami. Ngamanye amagama the spirit have already claimed your body as his house, as their house. Yeah, so uthi uJesu lana abanikazi bethole bazokhuluma. Ngamanye amagama there are things, there are spirits who have already claimed your life. Sebebiza impilo yakho njengabanikazi babo, sebebiza impilo yakho njengendlu. So that is why kuba nomsindo makuzoba khona ukukhululeka ngoba sizobe siqosha abantu endlini zabo abasebeyiclaim ukuthi baneindawo lapho behlala khona kodwa ngenxa yokuthi usithunyiwe ukuzokhulula lokho kuboshiweyo. Lokho kuboshiweyo. Nalizwi lokugcina lithi bazonibuza ukuthi nilithukulelani. Nibatshele
ukuthi inkosi iyalidinga. Inkosi kuphi? Inkosi eJerusalem. Inkosi iyalidinga. Mabe nibuza ukuthi nilithukulelani, anothi inkosi iyalidinga. Mabe nibuza ukuthi niliqashulelane, anothi inkosi iyalidinga. Namhlanje ngicela ukumemezela eThekwini ukuthi inkosi iyakudinga. Kube nomsindo empilweni yakho, kuqaqwa impilo yakho ngenxa yokuthi inkosi iyakudinga. Ngamanye amagama uyafuneka eJerusalema, uyabizwa eJerusalema, uboshiwe nje, but there is your destiny in Jerusalem. Uvalelekile nje, there is your destiny in Jerusalem. But praise be to Jesus ukuthi kunabathunyiweyo uma befika bazofike balwe, ngoba kuyaliwa maqaqoboshiweyo, kuyaliwa maqaqoboshiweyo. Awubafowethu mangangikholwa inini ofakazi, iziphi izimpi umuntu kaNkulunkulu angena kuso kuqaqwa impilo yakho ngenxa kokuthi wena uyafuneka eJerusalema. Inkosi iyakudinga. Inkosi iyakudinga. Inkosi iyakudinga. I charge you, I urge you, let us have a strategy yokuqaqa abakhululiweyo. Yeah, let us have a strategy. Let us have wisdom. Yeah. Thou shalt not judge. Thou shalt not judge. Let us have a strategy to win. Laba baboshiwe. For the fact ukuthi wathi uJesu nizofika ningene emzaneni, that was part of the strategy. Ukuthi nizofike mabe yilento abayenzofike nifane nabo, kodwa inhloso ukubuya noboshiweyo. Inhloso ukubuya noboshiweyo. Ma kingdom citizen, inhloso ukubuya nababoshiweyo. Let us have strategy. Let us have wisdom. Let us have knowledge. And let us go out there. Siyemzaneni. Sihambe siyoqashula izibopho zababoshiweyo. Sihambe siyoqashula izibopho zabafasiwe. Sihambe siyothi uyadingeka eJerusalema. Inkosi iyakudinga emsebenzini. Awuke umemezele uthi inkosi iyakudinga. Esikoleni ake umemezele uthi inkosi iyakudinga. Ngakini awumemezele uthi inkosi iyakudinga. Inkosi iyakudinga. That is your platform. That is your platform. Share a word to your neighbor. Tell makhelwane inkosi iyakudinga. Tshela inkosi kunoJesu osindisayo, kunoJesu ophilisayo, kunoJesu osindisayo. My cases, let us win souls. Let us win souls. Ngokufakaza kwakho, ngokuxoxa kwakho, ake siyeke manje ukukhuluma izinto engena umsebenzi. Let's make God, let's make Jesus famous, so that the kingdom of God will expand. Let us do the vision of this house. Let us do the vision of this house. You can do the vision of this house. You can do the vision of this house. You also can do it. Now you can do it. Now you can do it. I charge you tonight. Let us go out there. Let us expand the kingdom of God. Let us expand the kingdom of God. Asiphakameni sime ngenyawo zethu.